Siyanibingelela abalaleli nani babukeli egameni elihle leNkosi uJesu Kristu. Izwi leNkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Izwi leNkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona. Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni likaJesu Kristu oyiNkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Izwi leNkosi uJesu Kristu lelo olilalele njengamanje. Izwi leNkosi uJesu Kristu lapho sishumayela ivangeli lombuso wezulu. Kukho ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu kube ngokuthethelelwa kwezono. Labo abalalele abafisa ukuxhumana nathi ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo engcwele ukube ngabe lokho okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi leNkosi uJesu Kristu, izwi leNkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nazo kuzo zonke izindawo enhlanganyela kuzo nifakazelana ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba nokuthi uJesu Kristu yena yedwa uyiNkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokwembhalo engcwele izwi leNkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu. Izwi leNkosi uJesu Kristu, izwi leNkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge babothi esezulwini osiphile leli thuba lamanje ukuba sikwazi ukuhlanganyela ngomoya nangeqiniso silizwe ilizwi lakhe. Baba wethu osezulwini, mangcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela abanamacala ethi. Ungasingenisi ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfundisi uMhlengizonke ozobe sihola ngokwefihlakalo yemibhalo engcwele, umoya ongcwele ikhazimulisa isifanisezwe uJesu Kristu oyiNkosi nomsindisi. Sheshisa mlaleli uthathe iBhayibheli lakho sihambisane emfundisweni ephilileyo. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni leNkosi uJesu Kristu umninimandla onke. Silokhu sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye iNkosi, yinye inkolo, munye umbhaphathiso egameni likaJesu Kristu umninimandla onke. Inkosi yokuphila, inkosi yaphakade, alikho elinye igama esilinikiwe singasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu osithandile kwaze kwaba la. Kungekona ukuhlakanipha kwethu, kepha kungumusa wakhe asenzele wona ukuba sikwazi ukuphila, sifihlwe isikhathi esingazi ukuba ubengekho noma ukuba yena ubengathandi besiyofika kanjani. Inkosi yokuphila esixwayisayo izikhathi zonke, isinike ukuhlakanipha, isikhombise izinto ezizayo. Nami ngingomunye wofakazi engathola umusa kuNkulunkulu namanje osangikhombisa izinto ezifihlakele kwabanye, hhayi ngoba ngingcono, ngokuba emkhulekweni wami angikushiyi ukuthi Nkosi, ngicela ukuthi ungivezele imfihlakalo ukuze nami ngizokwazi ukuthi ngiyiveze imfihlakalo kwabanye, kepha hhayi ngokuhlakanipha kwami,
Makube ukuthi uNkulunkulu uyangisiza ukuze noma sengikuveza lokhu afuna ngikhulume, ngingakuvezi ngokuhlakanipha kwami, kepha kuvele ngamandla akhe, ngokuba izwi livela ngokushunyayelwa, nokukholwa kuvela ngokushunyayelwa. Uma sekushunyayeliwe abantu kumele bezwe ukuthi kumele bazisole. iBhayibheli lithi-ke bahlabeka ezinhliziyweni base bethi kuPetru nakwabanye abapostoli, kusho ukuthi bafika isimo sokubona into ekade bengayiboni, base befikelwa isimo sokuguquka. Ukuguquka njengoba kuthiwa phenduka, bese kuthiwa mayenziwe ibe yintsha ingqondo yakho noma ingqondo yenu. Ukuthi uma lifika izwi kuwena lizokhuculula insila, lilethe ukukhanya nokuhlambuluka, njengoba athi uNkulunkulu kwincwadi yamaLevi esekhuluma noMose etshela abapristi indlu ka-Aroni ukuthi mabangezi endlini kaNkulunkulu bedle uphuzo olunamandla, bangaliphuzi iwayini uma beza endlini kaNkulunkulu, ukuze bakwazi ukwahlukanisa okuhlambulukileyo nokungcolileyo. Okungcolileyo yini omfundela isincwadi yamaLevi isahluko 10 noma 10:10. Niyawahlukanisa okungcwele nokungengcwele, ukuze nikwazi ukwahlukanisa okungcwele nokungongcwele, okungcolileyo nokuhlambulukileyo. Lento iyafana nokuthi awukwazi ukuthi uyakholwa bese uhlala esonweni, ngokuba ngeke usakwazi ukwahlukanisa. Nize nifundise abantwana bakwa-Israyeli, Ukuze nikwazi nokuthi niphinde futhi nifundise abantwana bakwa-Israyeli zonke izimiso, zonke kufuna sibambe lelo gama elithi zonke izimiso uJehova azikhulume kubo ngesandla sikaMose. So uNkulunkulu uma ekhuluma ngesandla sikaMose ufuna abantu bafundiswe konke, nakuJoshua futhi ukhuluma into efanayo lapha kwincwadi kaJoshua sahluko 1. Abantu bathi yabona ngeBhayibheli lazi kakhulu, ayikho indoda ayikutheki, ayikho indoda engakho. uNkulunkulu ukhombisa izincwadi, kepha iBhayibheli ngiyalifunda ukuze ngiqonde, njengoba kuthiwa ukuze ukwazi ukuthi ufundise ukwahlulela nokuthi ufundise okumisiweyo, izimiso zikaNkulunkulu. Konke okubhaliwe ngesandla sikaMose, ngesandla sabaprofethi, ngesandla sikaJesu. Le ncwadi yomthetho mayingasuke emlonyeni wakho. Le ncwadi yomthetho mayingakusho ufuna ukukhulume njalo ngayo, kepha kakhulu ukufunda ngoba ukufunda usukuphimisela amazwi lawa afuneka abe semlomeni wakho, not ukuthi ngaso sonke isikhathi uyashumela noma uyafundisa. Cha, emlomeni wakho yabizwa ngithini, mayingasuki kuphi emlomeni wakho, kepha wozinda kepha nayo indaba kuthiwa ngizosengithini isithemba waloko zinda ngayo, kusho ukuthi mayihlale mawuzidla udla amathambo engqondo, le ncwadi ingasuki kuwena imini nobusuku, ukuba uqaphele ukwenza njengakho ukuze nawe uqaphele. Uyabizwa ukuthi umuntu ozodlula abantu nawe osufunda kuqonda, seyithi-ke ukuze uqaphele ukwenza konke okulotshiwe kuyo le ncwadi le, ngokuba lapho uyakuhlamelisa indlela yakho uphumelele kahle. Uthi njengokufunda kwakho-ke le ncwadi le, izindlela zakho ziyakukhanya, ayikho into eyakuba ugibe kuwe ukuba uhambe ngamazwi okukholwa. So njengoba sifundiswa ngale ncwadi le, sifundiselwa ukuba le ncwadi iphile kithi, uthi mesiphila kithi bese sikwenza lokhu okufunwa yile ncwadi, njengoba kumele sikwazi ukwahlukanisa ukuthi okungcwele nokungekho ngcwele, okungcolileyo nokuhlambulukileyo. Umsebenzi womzalwane, angikwazi ukuthi-ke ngizofike ngihlale nabantu abonayo ngone nabo, noma ngihlale esonweni bese ngithi ngiyakwazi ukwahlukanisa. Akusizi ukwazi ukwahlukanisa wena ungahlukanisile, akunamsebenzi
ukwahlukanisa ukwazi kwakho ke ungahlukanisi. Into ebalulekile ukuthi ukwazi ukwahlukanisa. Lo musa sawutholile nethuba lokuthi senze kahle sisenalo. Siyazi akukho lula, kepha kuNkulunkulu konke kuyenzeka. Ingakho athi thina sinani sinokholo oluncane. Nami nginokholo oluncane. Kepha kuNkulunkulu ngithola amandla. Ingakho uma ufundela ngithi incwadi ya-Isaya usahluko bani ngithi mengeyela u-42 kusukela kuverse 23 mengaphosisa ukufundela uverse 42. Isaya 42 mengaphosisi. Ngokutshela mengesiyo. Incwadi u-Isaya isahluko 42. Hayi, ayikho lapha ku-42. Obheke lapha 40 ku-45. Ngiyena u-45 uyena u-45 ngiyathemba uyena. Usho kanje uJehova ogcotshiweyo wakhe uKoresi, osandla sakhe sokunene ngisibambile ukuba ngahlule izizwe phambi kwakhe, ngithukulule izinkalo zamakhosi, ngivule iminyango phambi kwakhe, amasango angabe esavalwa. Mina ngiyakuhamba phambi kwakho, ngihelebe amagebhugebhu, ngaphule izivalo zethuse, nginqume imigoqo yensimbi. Ngiyakukunika ingcebo yobumnyama nemfuyo ethukusiweyo ezindaweni ezisithekileyo, ukuba wazi ukuthi ngikuJehova okubiza ngegama lakho, uNkulunkulu ka-Israyeli. Verse 4. Hayi, uverse 4. Uverse 4 ba. Why? Isaiah 45. Verse 4. Ngifuna mina uverse 23. Wena usuka uverse 4 akwazi kanjani? Verse 23. Ngizifungile mina, uphumile izwi emlonyeni wami ngokulunga, alikubuya lokuthi kimina kuya kuguqa onke amadolo. Uthi ke kuyena kuyakuguqa wonke amadolo, nezilimi zonke ziyakufunga. Bese kuthi zonke lezilimi zifunge. Kuyakuthiwa uJehova kuphela nginokulunga namandla. Yebo. Bayakufika kuye, bajabe bonke abamvuthelayo. UJehova yonke inzalo kaJakobe yakwa-Israyeli iyakulungiswa ibe nodumo. Iyakulungiswa ibe nodumo. Okay, uhlehla ngiyona ngakuyithula. Ube ku-40, ubheke u-40, mengele u-40 ukuthi ngiyadeja. Lapho uNkulunkulu emuhle ngawubhekele ku-40. Duduzani. Sahluko 40 verse 20. Kusukela ku-verse 25. Niyakungifanisa nobani ukuba ngifane naye, kusho ongcwele. Niyakufanisa ukuba ngifane naye, ngiyofanisa nobani ukuba ngifane naye? Phakamiselani amehlo enu phezulu nibone. Ngubani odalile lezi zinto na? Nguye okhipha ibandla lazo ngezibalo, abize zonke ngamagama ngobuningi bamabandla akhe nangobukhulu bezikhwepha zakhe. Ayisilali noyedwa. Usholoni wena Jakobe, ukhulumelani wena Israyeli ukuthi indlela yami isithekile kuJehova, ilungelo lami lidlulile kuNkulunkulu wami na? Awazi yini, awuzwanga na? uJehova unguNkulunkulu ongunaphakade, odalile imikhawulo yomhlaba,
akapheli amandla, akakhathali, nokuqonda kwakhe akunakuphenywa. Nguye omupha oyethileyo amandla, nakungenamandla uyandisa izikhwepha. Izinsizwa ziyaphela amandla, zikhathale. Iyona impela. Ubani? Sibonge Jesu Kristu namandla bonke. Nayo indaba ngithe uthi sinokholo onjani oluncane. Njengoba sinokholo oluncane uthi ukuthi into entsha le uyakwazi uNkulunkulu. Ingakho athi ke nezinsizwa ziyakuphela amandla. Nguye omupha oyethileyo amandla. Uyena onika osephelelwe amandla, amanye amandla. Nakungenamandla uyandisa izikhwepha. Nalowo ongenamandla uma eza kuye umnika amandla ukuthi aphinde aqhubeke. Izinsizwa ziyakuphela amandla, Njengoba sibashe nje amandla yaphela, iBhayibheli aliqamba amandla, aliwaqambi nje amandla. Yimi lana nje amandla yaphela amandla. Aphele uthando lokushumayela uSathane afuna ukuqeda. Nothando lokulandela uNkulunkulu afuna ukuqeda. Angikhumbuze lapho ngiphuma khona ukuthi bona mawuphila kanje bekumnandi kuba impilo ephilayo manje ushubile. Awukwazi ukwenza izinto ozithandayo. Awukwazi ukuthi udlale umculo omasile othandayo. Awusakwazi ukuthi uphuze ubheke uhlale nabantu besifazane nje wade uhlala nabo. Awusakwazi ukufletha nabantu besifazane nifenzane. Sekushintshe lezi zinto manje. Sobushiwe manje. Nabasha bawa nokuwa. Abasha bawe. Abanye abafowethu nodade ukuthi bawile endleleni. Basele. Bazibona bengafanele futhi ukuthi bangaphinde bamlandele uNkulunkulu. Ukuthi ngenzeka kanjani ukuthi indaba yami ngime la kulesikhathi ngingenawo unkosikazi ngibe ngimfuna uthuli unkosikazi. Unkosikazi ngiyamdinga. Kepha uNkulunkulu usathe cha. Kumele kulungiswe wena qala. Uzokuthola konke kepha ngesikhathi esifanele. Uma futhi engavumanga ukuthi ngikuthole kufanele ngingamsoli ngoba uthi wenza konke ngamandla akhe. Mina enhlizweni yami ngiyafisa ukuba nonkosikazi. Kepha lo ofunwa yini yilowo oza kumhlula egcineni. Kepha lo oza kumlethela uNkulunkulu yilowo oza kuba isibusiso kuze kube phakade. So abafowethu nodadewethu bawile phambi kwami ngibuka. Ayikho indlela angayizamanga uSathane ukuze ngihlale phansi ngiyeke indaba yokuthi bangeshumayela nokuthiwa ke ngiyakholwa. Kepha ngilokhu ngilwa. Njengoba ngithembayo. Njengoba ngilwa nje angilwi ngokuhlakanipha kwami. Ngihamba ngokwethemba yena. Kukho konke ukuhlupheka engihlangabezana nako lapho sekuphela amandla. uNkulunkulu kuphela ungamnika amandla. Noma kuthiwa ngikhulekela kangakanani ungazikhulekeli wena. Akusizi. Ukuba uma uthi wena sawuzizwa sawuxolele uNkulunkulu angeke kusondeze le. Ngizothi sekulangela isitefe. Ngiyithi uma ukuthi wena usaba mina noma usaba ukwenza isono phambi kwami kepha uyasenza phambi kwaNkulunkulu ngiyini? Ngiyini ukuthi mase usabe mina? Mali lenzeka la khona ophombe besidisa umuntu bese abantu bafuna bahlabele izinkosi. Kepha bafuna uhlabela uNkulunkulu bafuna uhlabela ophombe. Bathi ophombe naye izinto le uMose Paul. Yona somkhuzela yona le. Sizofundisa ngoNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Sona manje sisenza lo msebenzi ukuthi sibuyisele abantu enkosini ukuthi uma belizwe izwi lakhe namhlanje bangaqinisi izinhliziyo zabo. Njengoba bethembayo uJehova bayathola amandla. Kulapho ababathembayo uJehova. Lalela. Hayi ukuthi ngiyazethemba mina ngizithembe ngalutho, angizibongi ngalutho. Ngithemba uJehova. Ngithemba uJesu Kristu. Ngithemba uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Uyena ongibuyisela endleleni, angizibuyiseli mina endleleni. Mina nje ngoba ngabe sekuphelile ngami mfuqa ngamanga. Yazi ukufika isikhathi lapho uzulahle ithemba lonke uzongazi ukuthi ngeke kusenzeka lutho oluhlakaniphile empilweni yakho. Kanti cha uSathane ukuhlebela lawo mazwi ukuze ke uzolahle ithemba. Kepha ababethembayo uJehova bayathola amandla. Bathola amandla kanjani?
bayathola amandla amasha. Labo abamethembayo uJehova bathola amandla amasha. Bayakhuphuka ngamaphiko. Uyena owanika amaphiko. Njengezinkosi. Abanika amaphiko njengokhozi. Bagijime. Bengakhathali. Ngizwa izindaba. Bahamba. Banika amandla njengezinkosi bandize baphakama. Okusho ukuthi okholweni labo abeli. Siyafika isikhathi sokukhathala, siyafika isikhathi sokuphelwa amandla, siyafika isikhathi sokuwa. Kepha uvuka uzithathe. Ingakho umpostoli ethi-ke qinisani amadolobheni. Niqinise izandla zenu. Ngokuba yini? Uyazi umpostoli ukuthi lo ncintiswano ukholula. Ndodana yami, lalela amazwi ami, ubeke indlebe yakho kuko ukukhuluma kwami. Makungacezuki emehlweni akho, ukugcine phakathi kwenhliziyo yakho, ngokuba kungukuphila kwabakufumanayo. So uma sowuthola ukuhlakanipha, akukho lula ukugcina kulezwe lezilingo ezingaka. Siphila emhlabeni wezilingo. Ukuba lo mhlaba wezilingo uza nakho ukuthi sofundisiwe kahle, waliqonda izwi, bese usathana lethu ubukhazikhazi, alethu ubumnandi basezweni. Ingakho lithi iBhayibheli-ke lapha kwincwadi yokuqala kaJohane sahluko 2 verse 15 ifike ithi-ke ningalandeli lelizwe, ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Ningalandeli lelizwe. Usho ukuthi nezinto zalelizwe ezibukeka zizinhle kepha zingasiholeli uNkulunkulu. Uma umuntu ethanda izwe, so uma mina sengithatha lezi zinto zasezweni ziba yigugu kumina, sengizothi-ke uzofika nini uLwesihlanu ziwe, uzofika nini uLwesihlanu nje uhlezi namaplani asemhlabeni. Uthanda izinto zasemhlabeni, ngabe umculi, ngabe umlingisi, ngabe umdlali webhola, ngabe upresident, noma ngabe umfundisi. Wemfundisi, asike sibuye ngapha kubafundisi. Ukuthi uJesu angile incwadi ngiyakhombisa izincwadi ezisikhuzayo. Ngesikhathi ngichaza siyafakazisa ngencwadi. Uthi uJesu kwincwadi yaMathewu sahluko 23. Incwadi yaMathewu sahluko 23 kusukela ku-verse 5. Ngifuna nje uJesu ayiveze lento kahle esekhuluma ngabafundisi. Mfundisi, wena wazi ukuthi wesifundwe sokushumayela ivangeli. Angazi lento eBhayibhelini. Mekuthi khona ngicela ningivezele ukuthi abafundisi bahambe baye emaphathini bayobusisa amaphathi. Bahambe baye emngcwabeni bayobusisa imingcwabo. Bahambe emngcwabeni bayongcwaba. Bayongcwaba umuntu ongakholwa. Abafundisi bakhokhelwe baphinde futhi kube bona abazodlula umuntu ezulwini. Bacela uNkulunkulu ukuthi amthethelele ekubeni iBhayibheli yasitshela ukuthi akukho ukuthethelelwa ngale kwethu. Yebo imisebenzi yonke iBhayibheli-ke mfuneni manje likhuluma nawo wonke umuntu onamandla okumfuna. Manje lisho iBhayibheli-ke kulabafundisi abathanda izinto nabafundisi abathanda izinto. Babizwe emaphathini, babizwe emshadweni, babizwa kwimisebenzi eyenziwayo, amaseremoni. Bona nje imisebenzi yabo akona ukuyoshumayela ivangeli, ukuyochukisa lapha imilomo yabo badle, basuthe, bagqoke okhola, basuthi zengubo ezinde. Lithi iBhayibheli ngabo imisebenzi yonke yabo bayenza ukuba babone ngabantu. Imisebenzi yabo bayenzela ukubukwa ngabantu. Ama-phylacteries abo bawenza abe banzi. Ama-phylacteries kwakuyizinto lezo ababeziphatha ezazigaxwa nazo uphawu ekhombisa ukubona bangabaFarisi. Bawenze abe makhulu amathopho. Bathanda izindawo ezingenhla ekudleni. Bathanda izindawo eziphambili nezihlalo nezingenhla ezindaweni emadilini. Ngithi yabona sebecugile lapha nokholo bengabahlonishwa. Nasemngcwabeni bakusho nokholo ngabo. Yazi izwi kaNkulunkulu lifuna ukuphila. Lento uziphakamisa ufuna ukubonakala ukuthi umfundisi ayisizi ngalutho eNkulunkulu. Uma ukuthi wena awuphendula abantu ukuthi beze kuyena, ngikho bethi usuneminyaka engakanani ushumayela, kepha uma ukuthi wena
uNkulunkulu awusebenzeli yena, usebenzela wena isithunzi sakho, negama lakho, nebandla lakho, nabantu bakho, awusebenzela bona. UJesu uthi uma izwe lingamthandanga liyakumthanda kanjani? Usho uJesu uqobo lwakhe. So akwazi ukulindela ukuthi mina abantu bazongifaka phakathi kwabo engathi ngumngani wabo ekubeni ngikhuluma into mina fanele ngena emsileni mina. Umsebenzi wami ukuhlala emsileni. Njalo mekwenziwa lezi zinto lezi akufanele ngibonakale phambili mina. Ngaphandle kumele ngisize ngiyakusiza kepha uma kuwukuthi ngikhuluma ngomsebenzi yezandla kumele ngisize. Hayi ukuthi ukuhlala phambili lapha ngumhlonishwa. Angakuziboni kungifanele umhlonishwa futhi akufuni. Nezihlalo eziphambili bayazithanda izihlalo eziphambili ezinkonzweni nasemabandleni. Nokubingelelwa ezigawini. Nokuthi uma bebona bathanda attention labo bantu nami uma bebona ukuthi wena ubathatha notice. Yoma lokho Jesu abathatha notice. Apho bekasuka ngoba bayathanda ukuhlonishwa, bayathanda ukubukwa. Kepha iBhayibheli liyatshela ukuthi nabo baqaphele. Nokubizwa ngabantu ngokuthi Rabbi. Bayathanda ukubizwa ngamagama amakhulu ukuthi Rabbi. Kepha nina maningabizwa ngokuthi Rabbi. Manje thina nithi iBhayibheli masingabizwa ngokuthi Rabbi. Ngokuba munye umfundisi wenu. Munye umfundisi wethu. Nina nonke ningabazalelwane. Thina sini? Ningabazalelwane. Singabazalwane. Sonke singabazalwane. Ningabizi umuntu emhlabeni ngokuthi uyihlo. Wena uthatha apho ukuthi komfata nompriest manje. Unompriest wena, unofata, bizana ngofata, ufata phela ubaba. iBhayibheli lizothini? Ungabizi noyedwa umuntu ngobaba nje. Ungakhulunywa ngokozana, ngokwakho, ngokokholo. Ngokokholo nje akwazi ukuthi baba kubani. Ngokuba munye uyihlo usezulwini. Angithi-ke libizwa abafundisi ngodedi manje. Ihluke ngani ukuthi ifaka lo? Uma umfundisi, akekho uma umfundisi eBhayibhelini. Upastor Mamkhize akekho eBhayibhelini. Upastor Nobulunga akekho eBhayibhelini. Upastor Nomhlandla akekho eBhayibhelini. Upastor Hlengiwe Busisiwe abekho eBhayibhelini. Abekho ngisho uthando. Futhi ningabizwa ngokuthi abaholi ngokuba munye umholi wenu. Abakristu siziphakamise uJesu. Ukubuyazi ukuthi ekuziphakamiseni kwethu kuza nesono sempakamo. Impakamo nje iyisono esibi uNkulunkulu. Nayo incwadi evezela ukuthi isono siyimpakamo. Hayi ukuthi le nto ngizoyiveza ngento ecishiswa ngenani nayo. Ngifuna ukuvezela ngencwadi ezokutshela ukuthi zingaki izinto uNkulunkulu azizondayo phambi kwakhe. Incwadi Zechariah 6 verse 16. Ithi-ke kukhona izinto eziyisithupha azizondayo uJehova. Unjani? Azizondayo uJehova. Usho ngeBhayibheli manje. Yebo eziyisikhombisa. Besiya futhi yenezele ithi aziyona isithupha kuphela. Kepha ziyisikhombisa. Yebo eziyisikhombisa eziyisinengiso. Izinto lezo eziyisinengiso emphefumulweni wakhe. Emphefumulweni wakhe lezinto ziyisinengiso. Emphefumulweni wakhe amehlo azidlayo. Umuntu othi mezibheka aziphenye, azitshele, uyazindla, uyazikhukhumeza. Nolimi lomanga. Nomuntu okhuluma izinto ezingelona iqiniso ngomlomo wakhe. Nezandla ezichitha igazi elingenacala. Obulala abantu abangonanga lutho. Nenhliziyo eceba imicabango emibi. Inhliziyo engumkhohlisi embi. Uthi uNkulunkulu akayifuni isinengiso. Nezinyawo ezishesha ukugijimela kanye nezinyawo. Kusho ukuthi umuntu nje ogijimela izinto ezingalungile njalo. Afanele umzalwane ulandele izinto ezingasile. Nofakazi wamanga. Nofakazi wamanga. Ukhuluma ophakuza inkohliso. Omanga ukugabana phakathi kwabazalwane. Yayizwa lonto le. Amehlo azidlayo.
Umoya ophakamo lo umoya ophapha, umoya wokuzikhukhumeza. Awufuni uNkulunkulu. Besaqhubeka abaleke okunye lo angakufuni ukuthi njengomzalwane efike kuhlezi uqala anginandaba ukuthi waphumula ibhluke wafanqwaza ekhanda kepha lo moya ungokuphuma kwena usanenkinga. Uma ungakoyeki ukuba nenzondo nonya usanenkinga. Ngokuba yini usanenkinga engaphakathi ethi uNkulunkulu inhliziyo ecabanga inhliziyo ecabanga sokuphumule amabhlungwe waphumula amacici wayekutshwala wahlukana nesintombazana wakuthandana nayo kepha inhliziyo yakho ayithethelelanga ayixolanga inhliziyo yakho isabamba amagqubu. Yizo lonto le uNkulunkulu akayifuni lonto le. So uthi lapha kwincwadi yabaRoma sahluko 12 sukela kuverse 1 uthi ngiyalincela bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba linikele imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo ongcwele. Yizo lonto leyo. Uguqulwe isimo sengqondo yenu ibe intsha. Ningafani nalelizwe, ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu, ukuze nikwazi ukuthi nahlukanise ngokuhlolisisa lokho okufunwa uNkulunkulu, okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo, nalokho futhi okupheleleyo, ngomusa engiwuphiweyo ngisho kulowo nalowo phakathi kwenu, ukuba angacabangi athi mkhulu. Angaziboni umuntu emkhulu lezi iBhayibheli ikhuzayo umoya nje wempakamo. So angikwazi ukuthi ngithi ngingcono ngoba ngisindisiwe, angingcono ngalutho. IBhayibheli nje alifuni lo moya wempakamo. So uNkulunkulu ngimbonga ekutheni angilokhu engiqwashise engikhumbuze engivezela ukuthi angilutho. Njengoba ngiyivesela lisebenzisayo nje ngingalingi ngiziphakamisi. Njalo ngivumela ukuthi yena ngisebenzise ukuze icebo lakhe lifezeke. So ngiyawucela lowo musa kuNkulunkulu ukuthi azawehlisele kimi njalo ukuze kube sekupheleni. Ngifuna amandla kuyena okuhamba le ndlela anginike yona. Ukuba ngiyena uNkulunkulu. Amandla amazophela. Yabona umfundisi besefuna ukukhonzwa yena, besefuna ukuphakanyiswa yena. Usuke sephelelwa amandla, sefuna ukuthatha usiteka ngabantu. Ufuna udumo lwabantu. Noma kuthiwa ngihlumayeza umuntu oyedwa, as long lo muntu eyibona indlela futhi ahambe ngayo ngokuthembeka aze ayongena ezulwini. uNkulunkulu nje abenzele umusa amthethelele. Mina nje ngiyenza intando kaNkulunkulu. Nami bese ngihlala eqinisweni kuze kube sekugcineni ukuze ngisindiswe. Ngalokho nangalawo mazwi bethi inkosi ibusise. Lithi iBhayibheli sebekuzwe konke base behlabeka enhlizweni base bethi umpostoli uPetru nabanye abapostoli madoda abazalwane siyakwenza njani na? Wayesethi umpostoli uPetru kuphendukani. Yiloyo naloyo abhabhathizwe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono. Khona lokwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Ngcwele. Ngoba isithembiso ngesenu nesabantwana bethu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wayesefakaza nangamanye amazwi amaningi ngoba iyala watheni. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni. Zisindi nangazisindisa ngabalekela Jesu. Ngalokho sengithola iqiniso ukuba ngazi iqiniso ngalamukela ngafuna ukuliphila. So uma lithi iBhayibheli zisindiseni okusho ukuthi uNkulunkulu uthi thatha nalithuba uze kimi ukuze usindiswe. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Ngalokho kahle baba. Uma sofuna ukusindiswa wena uthatha isinqumo sakho sokuthi wena usufuna ukuphilela uNkulunkulu, awuphoqwa ukuthi wena uphilela uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu ufuna inhliziyo yakho seyinikelwe nguwe kuyena. Ingakho ngifunda lencwadi yabaRoma ethi-ke ngiyalincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba. Ezothi uyanikela Mawukhipha imali ephaketheni ngokuphoqiwe usuke unganikeli ngoba kusuka enhlizweni akuzisiwe lokho. Kepha mekusuka enhlizweni uyanikela ngalokho kusenhlizweni yakho. Nabo sonikela umzimba wakho unikela ngoba kusuka enhlizweni yakho.
njengoba lithi iBhayibheli zisindiseni kulesizukulwane esiphambene. Wena manje ulele isinqumo sokuzinikela uNkulunkulu, uyazinikela uNkulunkulu. Ngabe uzibona uyisona esingakanani uNkulunkulu mase uzinikela kuyena uyakusindisa. Ungezwa abantu bethi noma ngabe abantu sebekulahlile uNkulunkulu akasoze akulahla. Uthi akasoze akushiya noma kuyiyeka. Ngakuzonke. So uma ke kuthiwa phendukani lowo nalowo bhabhathiswe ngoba yini wena usuqala ushintshe ingqondo yakho usuza kuNkulunkulu ufuna ukuzophila nabanye yena ukuba sokhathele ukuziphilela wena usathane ufukuzisa. Uma sofuna ukubhabhathiswa ke njengoba kusho iBhayibheli usithinta ngemininingwane oyibona ku screen noma oyizwile ngesikhathi inkonzo iqala, noma i-email address noma i-phone number noma ka-WhatsApp inamba le ebiziwe ethi 066 566 9245 iyona namba oyisebenzisayo leyo ka-WhatsApp noma usifonele ngqo usendele imessage bathi umqhafazo noma usithinte kwi-email bathi email isikhahlamezi email address bathi izwilenkosi.uJesuKristu@gmail.com ilapho khona sitholakala khona. Uyakwazi ukuthi ubuze uma unombuzo uNkulunkulu emuhle uyakuyenza indlela uphenduleke. Siyacela ukuthi sikhulekele uNkulunkulu aqhubeke asibeke kuze kube liyafezeka icebo lakhe noma nena basathane niyakhuleka uNkulunkulu siyacela ukuthi asivikele yona yonke imikhuleko kumnyama ngegama lenkosi uJesu Kristu. Nkosi yaseNazaretha Jesu Kristu siyakubonga milimandla onke namanje sithi busisa imphefumulo yethu ubusise lenkonzo ubusise uNkulunkulu abalaleleyo uvule izingqondo kulabo uNkulunkulu abangakuvuleki ubakhulule emaketangeni kaSathane baze babuyisele ekukhanyeni ngegama lika Jesu Kristu. Siyabonga ngomusa siyabonga uNkulunkulu ngokuthi usiphe izwi nobright ukuthi sikwazi ukuthi uNkulunkulu namandla sishumayele leli ivangeli kusindiswa abantu ukuba wena uNkulunkulu sinikile amandla ukuthi sikwazi ukuthi sikhulume ngegama lakhe elingcwele elisiphisayo uNkulunkulu ukuze kube ugcwaliseka intando yakho. Siyacela namanje uNkulunkulu onke ukuvula iminyango evaliwe uvale iminyango evuliwe engalungile uNkulunkulu ukusindiswa abantu bakho ngegama lenkosi uJesu Kristu uNkulunkulu onke kuze kube phakade.